Come on. Asante bafana batugena asante.
Balungela. Oh, don't open your mouth. Don't press success. I go TikTok and down. Who I put up on you? Oh, that is bayeke manje sobashaye kakhulu abafana la ngayo futhi hayi indlela obashaya ngayo nje hayi uthi mina hayi bonke abazoxolisa kwena awukhulu
zonke insizwa Phela akhombe amagqubula. bayeke mafowethu. Siyoziya Efana nasemakhaya siyadlala.